Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubekwa ukuthi uzoqhubeka aqhunye esitokisini kuze kube isonto elizayo ugogo Maweni ovela enkantolo eMantshi Protea ngamacala abucayi okubala kulelo kushaya ngenhloso yokulimaza nokuqasha izinkabi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwidemiti igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Sizoqhubeka sigcine esitokisini isangoma sodumo uMahotso gogo Maweni Mafokeng njengoba evele namhlanje enkantolo eMantshi eProtea ngesitolo ezobucayi ezithinta ukubulala nokushaya ngenhloso yokulimaza. Amaphoyisa asiqinisekisile lesigameko sokuboshwa kwakhe, kanti ke abantu basale bemangele kakhulu ezigundleni zokuxhumana ngazo lezitolo ezithinta yena ugogo Maweni esangoma sodumo. Babe nokuphawula okwahlukahlukene. Umfundo uDlamini Siba uthe kusho ukuthi akanawo yini umuthi wokwenza amaphoyisa angamboni. uManzama woyisana uthe awu siyakubingelela we2025 kusekuseni nje bakithi. uNombulelo nena uthe awu siyakubona kakhulu Maweni, uyakusupporta kakhulu umuntu wakhe, usiwo wokuqala futhi awusiwo wokugcina ukubhekana nalesimo. Ubuhle bendalo lesifemu uthe mthengeleni nazi izicathulo uyazidinga bese faka ke izicathulo ezibukeka zisamakhokhonyana. uMathuli Qhawekazi News uthe gazi zizophakelwa ubani izinyoka nezikhova umama wazo eseseyitokisini nje. Bafethu maningi kakhulu ama comment, nami ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi comment section. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.